Kuzona zonke ikhathi zobunzima obhekana nazo, once wasizwa ukhululekile zingakadluli lezo khathi noma ngakadluli ubumzima ubukwazi unqobile. Once inhliziyo yakho yakhululeka singakadluli isimo ubukwazi ukuthi sewusinqobile isimo. Ngeke ngabona umuntu esejele eboshiwe esegwetshiwe kwisele. Ngesikhathi engakwagwetshwa inhliziyo bengakhululekile, but mayisegwetshiwe wakhululeka, wabonakala ekhululekile ngaphakathi ejele. Thina siyamdabukela ukuthi uboshiwe kanti yena ngaphakathi ukhululekile, kodwa usebekezelela ukuthi ngilinda isikhathi sokuba ngisuke kule situation. Kubhlungu empilweni ukwazi inkinga ukuthi izodlula nini, kodwa uthola ukuthi inhliziyo ayikhululekile enkingeni ukuze ukwazi ukubekezelela inkinga until izidlule. So once wakhululeka nje enhlizweni sewinqobile lo nkinga obhekene nayo. Ngeke ngabuka udokotela ngiphethwe ikhanda, wathi udokotela after 7 days ikhanda lizophela. But mengibuya kudokotela ngazizwa sengikhululekile futhi ngazizwa ngathi ngingcono lingakapheli ikhanda. Yini engenze ngibe ngcono? It's because I'm free in my heart. Vumela nawe ukuba free enhlizweni yakho ukuze kudlule lo situation obhekene nayo. You know what ukuthi kunomuntu okhululekile osebanjiwe ngaphandle ngaphakathi ejele, but wena ongaphandle ongakabanjwa awukhululekile, ubanjwe yiketango. Olizwa njalo wedwa ebusuku lekubophile, uboshwe leyo nto engaziwa umuntu eyaziwa wena kuphela ngoba ukhululekile ngaphakathi. Ngcono sebanjiwe ukhululekile, wena ongakabanjwa awukakakhululeki. God bless you.